Kwafika idraft ebuye icala kabusha bafaka 74 eyiboshwa. 2 days andlula kwafika iWestville bafaka 70. Ijele la change lapha. Because there was whereby ama 28 bekangibiza ngempatha. And mawutabheka labantu laba nababuye juvenile, abanye babazibiza ngabo Boven. We know ukuthi akuna umuntu ocakathile obuye juvenile. Akekho. Basirobha still now. So bokuluya kakhulu. Kumele kugwazana ngasigwazana into ezincane. Sigwazana into ezincane. And mawutabheka inombolo yakhona esigwazana yona. Thina sibe sisijela ukuthi inombolo. Masiphuma sisema maximum nanani. Lento besikilula lapha bekungasi inombolo. Bokudlala. Ngoba nami self ngiphe ngiphuma ejuvenile. Owejuvenile basicoshe njengoba basifake ama single cell benginomunye uPruwambe C4 u50 noMpuru wakhe omunye ngeke ngikhulume ngegama ngoba yena vele wazishisela phakathi kwesingle cell. Ngikhumbula elinye iphoyisa bathi uSigonondo belishaya impama kakhulu. Lithuke nomphathi bathi uSigonondo. Bake bakhuluma naye na ku Texas Ocean angene taxi rank aphethe Diamond. Makazongena ejela athi ningizwile bengenza ne taxi rank. Ningizwile vele yasabiwa Diamond. Yabo nathi besisimsaba sazi ukuthi eSigonondo namasimba uvala itaxi rank ngaphandle. So nami beyashaya impama kabuhlungu. So beyasicindezela Diamond. Sagcina sayenzani sathintsha ijele. Sishisa ipontshi senza yonke into kwaza iEST thina basithatha bathi kulukuthu. Bathani nencorrupt abantu. Wasifake kulukuthu sajutana ukuthi abasijwayele. Siyashisa. So one wethu washona. Yila masiphuma khona bacala bayenzani? Basikhipha ngama draft. Basicoshele le cop. Le cop masifika, sifikele endukweni. Abasithambisa. Batho yini ndimosha ijele ni. Basaba cota basikhomba ibhubhizi. Kunamabhubhizi ayi2. Nami ngabona ukuthi hala ayingena kwesinye space. Yini ijele engakazi ngi-own iphone kilo. Yalajele le street ngundlela ukuthini mawulele bakubona. Bamba la phezulu. Mawulele phakathi kwesela hayi noma ngene etoilet bakubona. Akuna ukuthi ungabamba iphone awufaka imdiyadiya. Afaka imdiyadiya baza bayothatha kusasa bathula lunjalo kushuthi wena ufuna amashit. Le kopho kwazwa every day akunalanga kushuthi bagwazene nami self ngaze ngathuka. Ngathala ngogcina ngibulala umuntu musa. Ngingasafuna ukwazi umuntu. Reason yami ukuthi ngicenge ngiphume lapha. Bengibona ukuthi ejela ngeke ngiphume. Ngazicelela lapha. Yiyo lento ngikutshelana ukuthi habe ngibona ukuthi la ngikwazi ngizingikwazi umuntu wrong. Uthole ngingasaphuma ejele ngoba ifali libabuvu. Kunala kuphakwa khona nibeka ama plate phezulu ubona na ukuthi amara la sogolisa abantu straight. Sogolisa kodwa unyembeza akumelanga uvume uzuphume kuwe ngoba uphuma kunyembeza ngeke usaba umuntu oba isilwane. So mina ngangavuma ukuthi inyembeza iphume kimi. Benginayo la feeling ukuthi ngizwele umuntu ngoba sometimes wezikubhlungu ubona umadala ukuthi lo phelele mara bamkapha. Umbone ukuthi lo muntu lo uziphelele lo muntu lo uyowa ngingasikudala uzozwela ngeke ayicede ne2 years mara bakapele na kunjalo nenwele ezimhlophe abana miss. So into nami egcine ngenza ukuthi engibone ukuthi hala silwa every day kwenzakala ama flop every day akunalanga la mali imoto yabheka iB section yidi iplace ukuthi idom ngokuthini sifikela kiyo sonke ngithi ugwaza amaphoyisa kuphi kuba kulahlela ku B section kuthi bonke abantu abase B abantu abangalama A group abantu abacorrupt bonke abantu abase B sihlangane ngokufana akayekho ufuna ukutshelwa decision yami ukuthi ngithathe inombolo bese ngifaka impilo yami encipheni njengoba sengikwazi 26 yabona bengazi ukuthi okay wonke amajele noma ungahamba uye kulinye ijele zona ngikwazi 26 ungathatha imithetho kuthi awuna safety uyofika bathi nayi lempatha kwazi umfethu bokugwaza obvious. So mina ngithathele reason yami safety. Ungayithatha inombolo ugcina ungasaphumi ngaphandle. Ngenxa izinto zenzile ezisefayilini yakho. Ngoba ukhona ukuthi uphuma bakutshela into wayenza first day ungene ejele. Ukwazi umuntu. Kuyilanga lakho lokuthi uye ngaphandle bakubizile le ku CMC uzithe ukuthi ahamba afike bakutshela ukuthi body. Angeke ukukhumbula ukuthi wena ukwazi usibani nge first day yakho ejele. Na red pen yakho yakhuluma and for lokho sicela usinikeze 6 months or usinikeze 1 year. Sikubona ukuthi uchangile na. Uyaqala uba nani neanger. Hayi tshela la ngijwayela. Ukhohlwe ukuthi vele wenza izinto ezirong.